Oh, sekuphela iminyaka nkosazane ngidukuza ehlathini sengishebo omnyameni. Namanje ngidukuza nje nelambu lethemba liyathambama. Angikholwa ngempela ukuthi mina lona othotshiswa uthando ngale ndlela. Eyi, nkosazana, ngiyafisa ukuqhubeka ngihambe le ndlela. Inkinga ukuthi angisayiboni ukuthi iyaphi. Khanyisa phela nkosazana, ngidinga uthando lwakho. Noma-ke ungasangiqomanga namuhla, okungenani kunika ithemba ukuze ngizokwazi ukuqhubeka ngikuteketisa. Ngoba ngale ndlela engibona kumnyama ngayo phambili, usiyangiphelela nalo mdlandlo wokuteketisa usuku nosuku. Ngixolele kakhulu. Angiqondi lokho kuthela ngesinyembezi, mntakwethu. Lezi zinyembezi ziyinhliziyo yami, lo ongayiboni iyaziveza ubuhlungu ebuzwayo njengamanje. Ngizwele phela mama.